Magumba manomhlaba zindlondlo ezinhle ngiyanibingelela ngokukhulu ukuzithoba enyakeni omusha. Happy New Year. Ngiyathemba ukuthi ningene kahle onyakeni. Ngiyathemba ukuthi abangangenanga kahle onyakeni mhlawumbe bekukhona lokho okubahluphile ey'mpilweni zabo nasey'nhliziyweni zabo. Ngiyathemba ukuthi leso simo okade ukuso asingeke sihlale sigxile, sizodlula sonke, yonke into iyadlula, akukho okungadluli. Impilo injalo, namhlanje kuhle, namhlanje kubi, kodwa okusalayo konke kuyadlula, sibuye sibe khona futhi isikhathi esihle kuwe. Sanibonani, indlondlo lekhulumayo namhlanje ngithi angibuye indlondlo ezinhle onyakeni omusha, ngizophinde futhi ngikhulume ngendaba yethu phela yesithunywa. Uma ngikhuluma ngendaba yesithunywa, ngizocacisa nje uqala unyaka ukuthi uma ngabe uzimisele ngokuthi indaba yakho yesithunywa, isithunywa sakho nje siphakame, uma uyimisele ukuthi indlela yakho uyinakekele manje, ngoba zikhona iy'khathi lapho ekuthola ukuthi bekufanele unakekele khona indlondlo yakho, unakekele isithunywa sakho, uthola ukuthi awu-understand ukuthi kwenzakalani. Musukusabheke emuva, le video eyakho musukusalokhu uthanda ubeka, uphinde ususe, ublaze, umayinase. Yekela lokho. Into nje ozozenzela yona ekhaya, zenzele nje kahle ekhaya ukuze uphakamise isithunywa sakho. Mawazi ukuthi umntwana wesithunywa, futhi mawazi ukuthi ungumntwana wamakhosi. Ngiyacela ukuthi ningavilaphi, nibheke amavideo ami onke. Mhlawumbe umunye uzongibuza umbuzo kanti ngeke ngayikhipha ivideo esho nje ekhuluma ngalo mbuzo akawubuzayo. Uma musukuvilapha, uma ngabe nje ufisa ukubheka, buyela kumavideo ami ubheke ukuthi angaze yini ngakhuluma leyo nto. Abanye bathi mabebuza ngibatshele ngithi cha, sengeke ngafika kuleyo ndawo, sengeke ngakhuluma ngaleyo ndaba. Ngiyanicela-ke ngoba uyaqala unyaka, bantwana besithunywa sonke masiqaleni, nani maniqaleni, nawe wena okade wawulokhu uyibamba le ndlela uyibamba uyiyeka. Ngicela nje mawuqale indaba yakho ulungise, bheka into yokuqala engizoyisho kuwe, lungisa nje ikhandlela elimhlophe, ulungise impepha yamawele, uthi mawuqeda ukukhuleka bese uyaphahla, ubuze kogogo nomkhulu, ubatshele ogogo nomkhulu ukuthi nayi inkinga yakho oze ngayo. Yebo, uzoqala ngokubonga kuqala bese ubatshela-ke ukuthi uzocela ukuthi bakulekelele kule ndlela oyiqalayo. Umkhuleko-ke uwona ndlela ephakamisa isithunywa. Umkhuleko nje, uyabona mawuzoyimisela ngomkhuleko usuke uphakamisa isithunywa ngempela. Uphakamisa isithunywa, uyakhuleka, uyadonsa, uyakhuleka, uyazinikela ukuze isithunywa sakho sikuzwe ukuthi uyakhuluma naso, ukuze isithunywa sakho sikuzwe, ukuze uNkulunkulu akuzwe. Ngoba phela isithunywa sethu nje sivela kuphi? Sithunywe ubani? Sithunywe ngumveli inqanga ukuthi sizosebenza kuwena. So manje noma ngabe unazo zona iy'nkinga, ukuqala ukhuleke. Number 2, uphahle, kuthi khona mawusenza lapho ngikhulumile ngalezi ndaba lezi, ngiyaphinda futhi bese uyaphinda uyafasta. Uma ufasta zibekela isikhathi. Uyazi yini ukuthi ngithi fasta, umuntu mayefastile, umuntu mayezinikelile ngakho konke okungokwakhe, wazila ukudla, wadela izinto ey'thile akayithandayo, i-universe iyabona ukuthi lo muntu uzimisele, even isithunywa siyabona ukuthi hayi uyimisele manje, nayo indaba seyiyaqala. So uzile inyama yengulube, uzile izinto nje ezithi ingulube, uzile inyama, akusisikhathi eside, awuyibekele nje 3 days wenza lezo zinto, uphahla, ufasta, ukhuleka, bese uyabona ukuthi kuhamba kanjani. Number 2, kulokho-ke bese ubheka amaphupho akho ukuthi amaphupho athini. Kukhona umuntu ongenawo amaphupho sidala, athi yena akasenawo. Lapho-ke kusho ukuthi uvalekile impela-ke, uvalekwe imimoya yobumnyama ekuvalile, eyenza ukuthi ungasatholi lutho, ungesenayo indlela, ungesenayo i-access yokufikenyelela esithunyweni sakho. Naso sesingcolisekile ngale ndlela ukuthi asisakhoni manje ukusondela kuwe. Uqale-ke manje ubheke ukuthi sivalwe yini. Awukusukume mntwana wethonga, sukuma mntwana wesithunywa, uthi ubheke kulabo-ke
abasenawo amaphupho bheka amaphupho ukuthi akekho yini umuntu okujahayo emaphusheni. Khona abantu abasijahayo, khona umuntu ozokujaha, abekhona abakudubulayo, abekho yini awukuyiphuphi yini lapho uvalelekile endlini emnyama. Kwesinye isikhathi uyiphuphe uboshiwe, kwesinye isikhathi uyiphuphe ziningi izinto ezibonakalisayo ukuthi usenkingeni, kwesinye isikhathi uyiphuphe ungaziboni kahle, kwesinye isikhathi uyiphuphe uhlehla, kwesinye isikhathi uphupha mhlawumbe imoto ohamba ngayo imile awusayazi ukuthi usabathe uyayidumisa ayidumi imoto, usabathe uyadumisa imoto ayidumi, uthi usabathe uthi yenzani, mhlawumbe kwesinye isikhathi ishunqe nomlilo. Wobona ukuthi hayi uwe loyo phela. Imoto nje representa wena ukuthi mayihamba kahle nje kusho ukuthi konke kuhamba kahle, kodwa nje izinto eziningi ziyabonisa, bayakuvezela ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani. Ilezo zinto fanele ilungise, ubheke amaphupho, ubheke ubone ukuthi yonke into ihamba kanjani. Bese kuthi okwesinye isikhathi usuqala ke manje usuyabheka ukuthi ke kukho konke lokho osukwenzile kuhamba kanjani. Usuzosuka-ke lapho mhlawumbe omunye uphuphe iy'cathulo ey'gugile, uphuphe engayigqokile iy'cathulo, uphuphe isicathulo saka-left singekho, uphuphe noma esaka-right asikho, esinye uzosiphupha sisemanzini. Iy'cathulo nje, iy'cathulo kwesinye isikhathi uyiphupha uhamba nabantu bakomalume kakhulu, kwesinye isikhathi uhamba nabakabubo bababa. Uyabheka-ke manje ukuthi umsamo wakho owakwabani lo kumbathile, amakhosi ohamba nawo awakwabani, awasekhabo mama noma wasekhabo baba. Kusho ukuthi lapho kufuneka uyi-introduce manje ethongweni, wenze inimbeleko. Ngike ngisho-ke mina ukuthi ukuyifuna ogogo nomkhulu abanye basesenabo, omama nobaba abanye basesenabo. Sondela kumama noma kubaba, buza ukuthi mama njengoba washada nobaba mina ngangingakanani, ngangizelwe yini, ngangikuphi, nashada nacola na, wenza kahle umshado wesintu, wambathisa wabela ogogo nomkhulu nobani bakulowo bala ekhaya. Awuzokuchazela umama ukuthi cha wena uthe mangishada wawusukhona sengenza lokho. Uyasho ukuthi-ke bheke emumva, bese kuba ziningi abanye obaba babo abangazange baze bazalelwe emakhaya. Ubaba wakho wazalelwe ekhabo mama. Mayizalelwe ekhabo mama, mayisethatha isibongo, athatha isibongo sakubo, athi mayesha athatha isibongo sakubo. Kanti mhlawumbe nasekhaya akaphumanga ngendlela ukuthi akaphume ngendlela, akhishwe kahle komalume. Kushiwo-ke manje ukuthi sekwenziwa nje. Yabo ziningi izinto ezenza ukuthi umuntu ayibambezele. Ikakhulukazi-ke mina abantwana besithunywa ngizocela nje ukuthi nginqamule kalapho. Ngithi ukunqamula ngiyazi nizolalela le video, ngithi angisho ukuthi sekukhona nabantu-ke manje abaskemayo, sekukhona nabantu abazenza mina abanibhalela ama-messages ukuthi nakhu ufake imali engake ngicela mawubheke kimi, ngena kimi kwi-page lami ubheke lapha kwi-bio inamba engiyisebenzisayo ayikho enye. Ngiqhubeke-ke nendaba yesithunywa. Ngithi mangiqhubeka nendaba yesithunywa ngithi kuwe mntana ethonga, bhekisisa kahle ukuthi wena uhamba indlela enjani. Abanye bayathunywa emanzini, abanye abathunywa, abanye babona iy'ntaba, abanye babone ugwadule, abanye babona amanzi, abanye abawaboni at all, bahlala endlini nje bayikhulekele, abanye izembatho abakayitholi, abanye banazo. Asifanani. Ngisho ukuthi musukuyifanisa nomunye umuntu, bheka indlela yakho, hamba kwilane yakho, ngoba manje mawuqala uzohamba ilane kaNdlondlo, uzohambe yomunye nomunye umbona lapha nalapha. Wena okwethu njengoba sila kwi-social media eyokuthi thina mangikhulume lokhu mina engikwaziyo, uzobona nawe okuresonate kuwe ukuthi hayi lokhu mina ngiyakwazi, lokhu ngiyakwazi, okusho ukuthi uNdlondlo ubekelwe mina. Bese kuthi nabanye bakhuluma ngenye indlela, okusho ukuthi nabo abanye babekelwe bona. Kusho ukuthi-ke kule ndlela akusu one size fit all, futhi akusithina sonke siyohamba indlela eyodwa. Abanye bahamba ngendlela ehlukile, angiyazi ukuthi yipi, kodwa mawula kimi ula uthi uzofuna usizo kumini, wokwazi ukuthi ngizokusiza mina ngendlela amakhosi akho azothi angikusize ngayo. Number one into engake ngintshele yona
enkulu kunako konke, nina abantwana besithunywa nonke, ikakhulukazi nina nonke nje ninokuthi-ke seniyasaba ukuphuma niyokwelashwa. Thina-ke mina mangangitshela nje, mina ngumelaphi wemimoya, imimoya yobumnyama, imimoya yokukhanya ngiyayiphakamisa, imoya, ngiwumelaphi nje wemimoya. Uma ngabe-ke usaqala indlela yakho, funeka ulungise imimoya yakho ohamba na. Kuyenzeka omunye aphuphe imithi, kwenzeka omunye aphuphe izinto ey'thile, ablokheke abe njani, kanti umoya wobumnyama okuhlasele. Kanti futhi uthola ukuthi ziningi izinto emndenini, obani bathwetshulwa, mhlampe ubani uthwele ngomsamu, mhlampe ubani. Uzohamba kanjani indlela yakhe yakamoya uma ngabe umsamu lo oyibiza ngawo nawe kusakhona iy'nkinga? Akusho ukuthi uzolungisa lezo y'nkinga, umuntu nomuntu uzolungisa umsamu wakhe. Khumbula, umntwana wamakhosi unomsamu wakhe ahamba nawo, owakhe, wabantu amathonga allocate-we kuwe, allocate-wa nje uzalwa kanye nesithunywa sakho. So isithunywa namathonga kuyasebenzisana. Angifuni mina ukuqamba amanga ngikhuluma into engingayazi. Mina ngaqala ngalungisa, yebo kwakukuningi bengikhomba ey'ndleleni ey'ningi, bengikhomba emanzini, bengikhomba kodwa kwakungafiki lapho okwakufanele kufike khona, ngingazi ukuthi kwenzakalani. Kahle kahle sonke siyiqala le ndaba singazi, sibone nje ukuthi kukhona izinto ezisenzakalelayo, sithi siyabuza, abantu abazi, futhi nje yekela ukubuza ngoba vele abantu abazi. Manje-ke uma ngabe kuwukuthi le ndlela yakho le ilokhu ibhashile, imile, since wena ulokhu uzama akuyindawo, since uhamba amanzi akulungi, kanti mhlawumbe awusuyena umuntu ofanele uhamba amanzi, mhlawumbe umuntu ofuneka uzikhulekele nje endlini, ukhuleke ngendlela okhuleka ngayo. Mabekulayela ukuthi ungaya kuyiphi inkonzo, mhlawumbe bafuna ukuthi ukuphakama lapho, nothi ukuthi bakuthuma ukuthi uyokhonza khona waya noma njalo njalo. Uma uwumntwana wamakhosi awufuneki eningini. Iningi nje lomoya awufuni iningi nokuhamba ugcwala iy'nkalo zonke, utholakala lapha nalapha. Lo moya ukufuna uwedwa, especially ngingathi mangabe kuwukuthi usufikile sekuyaqala manje njengakuwe, fanele uqale initiation. Baqale bakulungiselele kuqala ukuthi mawuzoqala i-initiation nje ufanele uqale wazi kahle ukuthi sebekukhiphile kubangani, bakukhipha kuphi, benzela ukuthi uthi uqala indlela yakho yonke isi-right, zonke izinto zakho zi-right. Wena-ke othi kade waba khona kwi-initiation, i-initiation esiyenzayo eze umntwana wenzuza spirit, hayibo, ayithathi isikhathi eside bakwethu. Yebo akufanani, abanye 6 months, abanye unyaka, abanye 2 years, kodwa more than 5 years kukhona inkinga, more than 4 years kukhona inkinga, ngoba iminyaka neminyaka ulokhu wenza into eyodwa, wokwazi ukuthi kukhona la ukubambeke khona, kukhona lento le ekufuneke wena uyibreak, kukhona la ufuneka uthole khona ukuthi izinto zakho zibanjwe yini. Kakhulukazi nje lo moya udinga ukuthi siqale silungise. Mina-ke ngokwami, yabona nje le video le ngizoyenza izoba long, ngoba ngiyazi ukuthi le video ngizoyenza, uzoyithola ku-YouTube, lapho uzoyithola khona igcwele kahle. Uma ngabe kuwukuthi ngiyakhuluma kahle as abantwana balo moya esihamba nawo, uNkulunkulu akakufuni esixukwini. uNkulunkulu uyakukhipha ey'ntweni ezizoba inkinga phezu kwempilo yakho, akukhiphe akubuyisele la ukuyekile mhlambe leminyaka yonke leminingi iminyaka oyiphilile, uyihlanganisa nabangani, uyihlanganisa nani, makuthiwa kuyale uyale, makuthiwa kuyale uyale, ukhiphile-ke lapho manje usefuna ukuthi mawuqala indlela yakhe uyilungise ngendlela. Ngaleso sikhathi mawusalungisa uxakekile uwedwa awunayo, sikhona-ke thina sila ku-social media sizosho ukuthi bheka, sibaningi, uthi mawubheka ulalela, uyabheka ukuthi
hhayi lokhu ngike ngakuphupha, mhlampe lokhu ngike ngakubona, lokhu ngiyakwazi, njengoba ngitshelwa kanje vele mhlampe kuke kwashiwo ukuthi kumina ngenze kanje kanje. Uma ngabe kuvela kanje kuyasho, uma kuvela amaphupha athile uyakwazi ukuthi uphinde uwenze ngendlela bese kuyalunga. Ngisho ngoba umuntu uzothi ngempela lento ngizoyigcizelela, umuntu uzothi ngibona usibanibani ukhuluma uthi, omunye athi ngibone bani ekhuluma kanje, ngibona ubani ekhuluma kanje. Asenze into eyodwa, ngeke sikhulume into efanayo, ngeke sikhulume into eyodwa, futhi ngeke sifanane ngendlela thina esi-initiate ngayo. Indlela yoku-initiate as umntwana wesithunywa, as umntwana wespirit lesi esihamba naso ayifani. Singaba nesithunywa sonke, kodwa izindlela esithunywa kuzo asifani. Isithunywa nje number 1, uma ngabe lo moya usukuthuma emanzini, usukuthuma ukuthi wena emanzini mawuhambe uyokwenza u1 2 3, kodwa bayakuthuma oqala uyaba nemanzi, umfula number 1, umfula la bakuthuma kuwo uzosebenzela kuwo, umfula. Wena awuboni uzosebenzela kulowo mfula, kepha ubona ngoba nje uyathunywa. Uma ngabe ungawazi amanzi othunywa kuwo, awubabuza ukuthi ukuphi lo mfula, akuphi lamanzi, bese bekutshela-ke. Uma bengakufuni ukukutshela noma uma bengakutsheli, yima kanjalo. Kusho ukuthi bebekubonisa ukuthi udinga mhlawumbe ukulekelelwa umuntu onamakhosi, ngoba-ke inkinga-ke isuke ibe lapha-ke. Uma ngabe usuhamba uyolekelelwa umuntu ongenawo amakhosi, noma umuntu onamakhosi okuthengwa, ngoba phela bayathenga abantu izinto zobumnyama, bayithenge bese beyithwala, bese kuwukuthi-ke wena uzocabanga ukuthi unamakhosi lowo muntu, bese kugeza akuhlambulule, sekufaka inkinga-ke. Ususenkingeni-ke enkulu, ngoba isithwalo leso phela sakhe sizosala kuwe, futhi kufana nokuthi uyoba yi-sacrifice, asacrifice ngawe khona lapho kulawo manzi, ungazi wena. Uyabona nje lezo zinto usungena enkingeni. Ngisho ukuthi mina, uma ngabe ukhonjwa entabeni, ukhonjwa ini le okhonjwa yona, yenze, ngoba manje uzofuna ukulokhu ubuza ndlondlo ukuphupha ukuthi kuyini, ukuphupha. Ngizokutshela mina uphupha ukuthi kwenze njani, kodwa wenzani ngalokho? Awenzi lutho, uyahlala phansi uphuphe izinja zikuluma, zigijima nawe zikuluma, uhlale phansi uthi hayi beyingiluma nje inja. Uphuphe inja ikhona kuyigonile, ihleli kahle noma iseceleni kwakho, umuntu akutshela ukuthi yini, uyahlala futhi. Uphuphe indoda noma uba wesifazane, umuntu lokho ekulandela nje phethe ummese, ekulandela njalo la uhamba khona, okusho kona ukuthi ugadiwe, ubekwe into ewugadi ukuthi wena unganyakazi, ungaphumeleli, ungayindawo. So vele isithunywa sakho sesingcolisekile. Qala hlambulula imimoya, hlambulula, geza, hlukanisa, hlunga imimoya ohamba nayo, ngoba la ukhona uhleli nemoya yobumnyama, uhleli nemoya wokukhanya. Umoya-ke wobumnyama-ke, uma ngabe uwumntwana ungakhuleki, ungayenzi lento engishoyo, uphahle, ufaste, udla konke, udla inyama, udla ingulube, uyacaba amathambo, wenza zonke izinto lezi, uyadla, ushukela, amakhekhe, uyahlanganisa. Ungaphiki nabantu asebadlula kulokhu kwe-initiation, ngoba phela i-initiation ayipheli vele, kodwa uma usuqalile ususebenza, sekukhona izinto esekuthiwa ungazidla, ungazenza, ngoba vele usu-equipped ngendlela abaku-equipped ngayo. Uyabona nje bakugcwalisile ngakho konke, manje usu-ready, bayazi ukuthi sesiyakhona ukukhuluma nawe. Ngikhuluma ngomuntu mina osaqala indlela yakhe, ukuthi mina cha, awuzile phela, awuzile ukhuleke, ufaste, ukhuleke, uphahle, ukhulume nogogo nomkhulu, ukhulume nomvelinqangi. Indlela yokuphahla nje sengayichaza kuma-video ami, hamba ubheke indlela yokuphahla. Indlela yokukhuleka kumvelinqangi, ngasho futhi ukuthi uqala ngokukhuleka kumvelinqangi, after masuqedile usuyaphahla, usukhuluma nogogo nomkhulu abahlambulukile, ngoba awukakazihlambululi, abakahlambuluki phezu kwempilo yakho. Khumbula mntwana wamakhosi ukuthi mawuza kulo mhlaba ubuvele uzolungiselela
ogogo nomkhulu laba ohamba nabo. Uthi mawusuqedile ukubalungiselela ngoba vele uzobalungiselela. Uma usuqedile ukubalungiselela, ngithi bazothi mawusuqalile indlela yakho, uhlambulule imimoya, uhlambulule ogogo nomkhulu phezu kweyakho impilo. Labo ohamba nabo, hhayi ogogo nomkhulu befamily yonke, hhayi bani, bonke labantu laba bayaziwa bahamba nawo, baziwa ubaba, baziwa uNkulunkulu, baziwa isithunywa sakho. Ukusho ukuthi uma ngabe thina sisebenza njengabantwana bamakhosi, sidila namathonga ahamba nawe. Mangilungisa nje ngilungiselela wena amathonga lawa ahamba nawe ukuthi mawahlambuluke, mawahlanzeke, mawabe mahle, maweze kahle kuwena, siwalungiselele ngendlela abazositshela ngayo. Akufanani-ke kumuntu wonke. Yingakho ngithi mina umuntu ongibuza ukuthi malini ukuya emanzini, angikwazi ukuthi ngithi malini ukuya emanzini. Angisani nje mina emanzini, mina ngiqala ngokuhlola, ngikubonela izinto zakho ukuthi isithunywa sakho sibanjwe yini, inkinga yakho ekhona yini, bese silungisa le nkinga ekhona. Sitshelwa ubani ukuthi asilungise leyo nkinga? Sitshelwa amakhosi ahamba nawe, mnikazi wamakhosi, athi thina umntwana wethu sicela ukuthi mawumlungise ngale ndlela, ukuze sikhona ukuthi khuluma amakhosi ahamba nawe ukuthi kwenzekeni. So-ke ungicela ningangibuza ukuthi malini ukuya emanzini. Angikwazi ukukuhambisa emanzini ngingakwazi, ngingakuhlolelile, ngingazi ukuthi inkinga ephethe wena yini. Ngizohamba nomuntu mina oye emanzini. Uthe nje ufuna ukuya emanzini, ngikuthathe ngikubiza imali ngithi asihambe semanzini. Uma ufika emanzini laphaya ungcolile, kuthathe ngikufake emanzini mina. Ngiyokufaka emanzini kuphi, esizibeni noma kuphi. Yayibona leyo nto leyo, amanzi anokuhluka nomsebenzi wawo. Wonke amanzi anomsebenzi wawo ohlukile. So-ke ungazi kimi uthi ucela ukuthi ngikuhambise emanzini. Mina ngiqala ngokuhlola nje, ukuze ngikulungiselele iy'ndaba zakho, ngikulungiselele iy'nto zakho. Ngiqala ngokuhlola ukuze ngikuncedisise ukuthi ukwazi ukuthi indlondlo yakho mayihlale endaweni ehlambulukile. Yilapho nje indaba, ukuthi mayihlale indlondlo yakhe endaweni ehlambulukile, endaweni eclean, ngoba isithunywa sikufuna ukungcola bakithi. Asikufuni umuntu ongcolile, noma ungangcoliswa isichitho, noma ungangcoliswa yini, noma mhlawumbe uhambile waye emngcwabeni, wathi uma ufika emngcwabeni wahlala eduze kwana, ngazi sengiyasho ukuthi kuyenzeka ukuthi ubuye nje usungcolile, ngoba siyadonsa thina, sidonsa yonke izinto lezi. Siyadonsa, singabantu abadonsayo, abantu abakwaziyo ukubona ukuthi akuhambi kahle la, kodwa usuke usukudonsile, usubuya-ke ekhaya uyayihlambulula. Wena kongazi-ke kungakanani ohamba khona, uhamba uthola kungakanani emsebenzini, usebenza nabantu abagqirhile, abantu abafake izinto ey'ningi, kungakanani udonsa uwenzani, kungakanani ulala uvuka komakhelwane sigijimi, izilwane zakhona zizothunyelwa kuwe, ngoba phela vele kuyaziwa ukuthi la ekhaya kunabantwana bamakhosi zibafuna ukudla. Bona bayazi, ungacabangi ukuthi abantu abasebenzela ubumnyama bazi, bayazi ukuthi thina siphila kanjani, bayazi ukuthi lo moya esihamba nawo umuhle kangakanani, bayazi ukuthi uma bewuthola bezama, beswapha, benza ama-destiny swap, bayazi ukuthi bagayina kangakanani. So-ke yilokho nje ngiza nakho namhlanje. Ngiyathemba ukuthi ngikubale konke kade ngikufuna ukukubala, ukuthi cha Sukumani, musani ukuthi hhayi isithunywa sami sizophakama, sizokwenzani. Ekade wahlala naso singaphakami, ekade wahlala naso isithunywa sibambelele, sikudinga ukuthi mawuncede, ungakalungiseleli amathongo ohamba nawo. Yebo, ngiyaphinda futhi ngiyasho ngithi uma ungakalungiseleli amathongo ohamba nawo, uwalungiselele indlela, kuyenzeka uthi uzoqala uhamba nesithunywa, kanti umuntu ongibathile ugogo noma umkhulu lo ngibathile waye umkhulu womthakathi. Yebo, kuyenzeka. Omunye yikhehle limbathile, ikhehle lalithwele. Yebo, kuyenzeka ukuthi unamacala lo muntu, unezinto ey'thile, kodwa-ke musukuthi ukhohliseke kwasithunywa emakhosini la kwanzuza Nzuza wisdom. Asikwenzi ukuthi uzothi uhlaba nayo imbuzi engaka. Cha, mina nje
imbuzi nani bangitshela kahle ukuthi izinto nje zokulungisa uyazi ukuthi umntwana mayingenayo imali inkukhu yamukelekile inkukhu yesiZulu silungisa ngeinkukhu silungise ngani futhi akusiko ukuthi kuningi bonke silungisa ngegazi cha igazi nje abalifuni abantu abasebenzisa izinto ukuthi uzocela oshwele uzoshweleza uzokwenzani amathonga amakhosi awalidingi igazi awalifuni futhi igazi awusondeli futhi emanzini negazi cha mina-ke angisondeli negazi emanzini futhi-ke ngithi mangabe ukuthi ngizokuhlambululela bayasho ukuthi lo usedinga ukuthi acelelwe nje uqolo kuphi kanjani khona emanzini udinga ukuthi enzelwe kanje ngaphandle kwey'nkukhu ngaphandle kwey'mbuzi ngaphandle kwani igazi nje inkukhu angikaze ngiyiphathe mhlawumpe-ke ngisazoyiphatha ngeke ngisho ukuthi angeke ngiyiphathe kodwa-ke ngifuna ukukutshela mntana wesithunya ukuthi amanzi ahlambulula yonke into amakhosi mawufikile nje endaweni yamakhosi uwazi ilanguage yamakhosi ekwazi nawo amakhosi ukuthi umntwana wawo ayikho into ongeke ukwazi ukuyenza ngiyacela bantwana bamakhosi ngiyacela ukuthi manisukume nilungise izinto zenu ningacabangi ukuthi sithi sicela ukuthi nilungise nize kuthina uzoza kumina mangabe uthunyiwe kumina ngeke uzuze kimi ungathunywanga ngeke uzuze kimi ungaboni ukuthi kuzifanele uze kimi ikhona lento ezokuphusha bakuphusha abantu bakho ukuthi mawuye kimi makufanele uze kimi uma kufanele uye kwabanye bazokuphushela kwabanye injalo nje ngiyabonga kakhulu indlondlo ezinhle nisale kahle